Phezulu bazalwane sesivala sibheke kafushane lamazwi lamazwi aphendula imibuzo eminingi alibonke igama lenkosi ukuthi uJesu akafani noMohammed. Haleluya. Futhi akafani noShembe, akafani noLahanyana. Haleluya. Akafani ubani nobaba leThekwini nonala. Haleluya. Bonke laba bantu bazibiza ngoNkulunkulu noma babizwa ngoNkulunkulu, babizwa ngenkosi yamakhosi, kodwa abafani noJesu. Amen. Uma sihlehlele emuva into kaJesu, uNkulunkulu wakhuluma izwi la yohlala esibelethweni sentombi uMaria. Haleluya. Ngoba uJesu kwaphoqa ukuthi abe inyama ukuze azuze umuntu osenyameni. Ngama yamazwi wangena ezicathulweni zethu. Akethameni bazalwane. Haleluya. Wakhuliswa naye, wanceliswa nangizwa bazalwane. Futhi wazalwa esizweni. Amen bazalwane. Ngoba kwamele ukuthi enguNkulunkulu kodwa ukuzazuza umuntu osemhlabeni abe umuntu ebantwini. Akelithi amen bazalwane. Haleluya. So sinamlela ke indaba yakhe yaqala ukubonakala la abazali bakhe bemisa ethempelini ezobusiswa njengabo bonke abantwana. Ngiyangizwa bazalwane. Kodwa kuthe bese kufika kwigame yakhe umprofeti kaNkulunkulu ubani bamba kambe umpriest ethi uyambusisa eseyibambe zonke izingane, kodwa wathi mase bamba uJesu wavele wathi amehlo ami ayibonile insindiso, sale sowumukisa umphefumulo wami Nkosi. Amen bazalwane. Haleluya. Wakhula kuJesu, indaba yabonakala la khona beya nonina noyise ethempelini. Amen. Bese befika sebebuya lengane ayitholakala. Amen. Haleluya. Ilahlekile yatholakala ngesikhathi sayo esithizeni. Uma sebembuza ukuthi kade sifuna sinoyihlo uphumaphi, wakhuluma into yokuthi bengisenza ithando kaNkulunkulu. Akethi amen bazalwane. Yaqala lapho ke into yakhanyiseleka, baqala bakhumbula ukuthi kambe la yathi ingilosi lo okukhulelwe. Amen bazalwane. Ukhulelwe umsindisi ozosindisa abantu. Akethi amen bazalwane. Waqala ke uJesu yabonakala into yakhe yobhabhadiswa. uJohane eleke bhabhadisa izolo kanti noJesu khona ukwiqueue. Uthe methi qala lapha ya ethi uphakamisa amehlo wathi awunanti uhlu elisusa izono zezwe. Uthe mefika ngakuye wathi ayi uwena omele ukubhabhadisa mina. Uthi uJesu ngibhabhadisa ukuze kugcwalisele ukulunga. Waqede wambhabhadisa wehla umoya oyigcwele, umfanekiso wejuba wahlala emahlombe akhe. Lase liyafakaza izulu lathi lo uyindodana yami engithumileyo izweni. Sikhoza umuntu owafakazelwa izulu. Oh akethameni bazalwane. Abonke igama lenkosi. Laba abanye abazange bafa moya emathumeni abo kubhala ukuthi rest in peace. Kodwa moya ethuneni kaJesu kuthiwa uvukile kwabafileyo. Oh akethameni bazalwane. uJesu siyambona ezinukudla for 40 days and 40 nights qala uNkulunkulu emsebenzisa ezimangaliso. Malibonke igama lenkosi. Khona futhi into yabonakala la khona eseleke isiphambanweni. Omunye ukhulumile izolo. Alibonke igama lenkosi. La ethi khona ekesiphambanweni uJesu ethi ngomile. Njani bazalwane? Ngomile. Haleluya. Into yenza ukuthi uJesu athi ngomile ingoba wayesenyameni.
wayekubazalwane kwakungeve kusho umoya wakhe. Nyangizwa bazalwane, haleluya. Kodwa kwakusho into yokuthi vele usasemzimbeni, kodwa uyokhulula abantu abasemzimbeni. Ingakho uma bethatha uvinika bemphuzisa, waqede wezwa nje ukuthi uvinika la kuwona amanzi, alibonke igama lenkosi, ewathesta wavele wathi sefezile. Akethameni bazalwane, malibonke igama lenkosi. So uJesu wayimbatha